izinkulumo zakho ezine value ungahambi uyikhuluma noma yikuphi, futhi ungayikhulumi ungazange uze ubuzwe noma ucelwe, ngoba ziyolenda ey'ndlebeni ey'rongi bese uzibona sengathi uyabheda noma uze ungazithembi, kanti cha akuyona i-target market yakho le. Inkulumo zakho ezine-value nje, keep them to yourself or share them with like-minded people or share them when we are invited to share. Kangake nje mina ngikhuluma izinto that are out of this world, that are coming up with a mutation, but only to find out ukuthi siyaxabana nalabo bantu engisuke nginabo long time ago, kanti ngikhuluma nabantu abarong. Ngalesi sikhathi ngibingele no changes akhasha othi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Akusithina sonke esizovuka kule lifetime. Kunabantu engeke beze bevuke kule lifetime ngenxa yekarma yabo. Abanye asazi nanokuthi bogcina bevukile yini, asazi. Phela is not a must. Spiritual awakening akuyona must. Into you will there. It's a will. We are choose. Yabo, we are choose ukuthi uyavuma yini noma cha uvuma. Uba ignorant. So you'll always suffer my bruises of your ignorance. So ke nangihlezi ema groupini, in the group settings, ngizozithola ngeke size sihlukane nalo group setting sisazwana, ngoba bazongiphikisa. Uthothi uyedwa obona ngale ndlela engibona ngayo, bonke babona ngale ndlela yabo, and le ndlela yabo le angifuni ukuthi bengishintshe ngibone ngayo, ngoba I have a strong nudge and a gut feeling yokuthi akugona lokho. Nginalento ekuthiwa i-inner truth, ngiyazi ukuthi akugona lokho, lento abayishoyo akuyona. So xabana, kanti ngishare nabantu abaronke. I-wisdom ebalulekile ayifuni uhambe uyikhuluma nje. Yabona kumnandi ke la ku social media ngoba awumemi muntu, wena uyakhuluma nje like a flower ezofika nje iziqhakazele inews bese ziyayizela zizothatha leyo mpahla. Hayi ukuthi mina ngizohamba ngijaha abantu, akumina phela ozoba accountable ukuthi abantu abavukanga, ngoba mina ngikhulumile. I-higher power yakho vele ifuna ushintsho. Ngizokhuluma ngento eziwu-2. Okokuqala nje, yabona into engidina nge-mainstream education nokuba uthisha, u-accountiswa ngomuntu ongekho responsible for impilo yakhe. Ingane zanamhlanje zihubhana nensangu, zibhemane, zidlala nencika, zibalekele lokhu kufunda lokhu. Vele ke nayo lo mfundo vele nayo wrong, hidden agenda yayo wrong, but ke azazi zona ngalokho. I-wrong in a sense yokuthi imakho umuntu ukuthi abe isigqila. Angicacise lokho ukuthi wrong ngani. Cha, i-content yayo i-right, ama-technicalities akhona right, yeah, but the hidden curriculum behind, that's what is wrong. Angazi umuntu abalekela isikole, kanti cha, isikole sibalekile ukuthi ureason la, uhluze la engqondweni. Uzo-accountiswa ngomuntu okade baleka nje ukuthi impilo yakhe ayishintshile ngani, aphasile ngani, kade baleka kodwa la ka spirituality kumnandi ngoba uzofika uzikhulumele wena, uyathatha othathayo, ungathatha kathatha, and akona umsebenzi wakho ukuthi umuntu akavukanga, akona umsebenzi wakho.
wena nje uyakhuluma umuntu ilight iyayibona mayibona mengayiboni futhi akusikona okwakho lokho. So ke iwisdom ebalekile sikhona la ku social media nabanye ukuthi siyidedele. Yabona okwesibili ke uma kukhulunywa ngama angels, angels of light, angithi uyazi ukuthi God is light and we are children of light. Yes, we are children of light. Akukhulunywa ke the light in a sense of this light oyazi, the information, the consciousness, because the light ilight ayikhethi ukuthi ilayitha ini, ilayitha yonke into. So i-consciousness, it encompasses everything, because you hear, you see, you touch, you smell, you think, everything. You are conscious. So that's light. God is light and you are children of light. So now God in a sense. But it's like angels, God, what to mama angels? Angels are the angels of light, photons. Ngoba wena uma ngabe kumele kufike uGod kwenzakalani? Ingilosi kuzofika umuntu kuwena. Uzofika, yabona lesithi esenzekalayo la. Ama angels yithi esikusizayo. Yithi esikusizayo. Yilo mcabango ofikayo. Leyo nto le ifika nje information. Ukwazi ukuyibona. So ke ungacabanga ukuthi makukhulunywa ngama angels nje wena. Usicabanga abantu abanezimpiko nje. Yabo? La kukhona abantu ababonakalayo, kukhona abantu abangabonakali. Labantu ababonakalayo ithina esiphilayo. And wena mushoda ngemali unikwa yithini imali? Mawushoda ngokudla unikwa yithini ukudla? Mushoda ngosizo kuqhamuka umuntu akunika usizo. Ngaleso sikhathi ke iyona ke angel leyo. Abanye kababonakali. Kunezinto ezikhona la kwi field, consciousness field ongayiboni wena. Ezikufikela nomuzwa othile. Zikuphephise. Ucabanga umcabango othile. Kanti sekuyi breakthrough yakho le empilweni. Ifike ngalezi zinto ngobani zithatha from amanye ama dimensions. Ngoba umqondo wakho akwazi ukuyi-generator into, uyayi-download. Ngoba uyi-downloada ke kunezinto ezifika nayo lonto kwena. uNkulunkulu kude kodwa futhi useduze, indlela aseduze ngayo iyamangaza. Uma useduze le ndlela akabonakali, awucabangi lokho. That is the paradox of things. So yena uthumela izinto ngoba wena awukwazi ukuthi kunjani wena ukungabi uwena. Manje uNkulunkulu akayona iform, akekho inform, upure. Manje maye pure kanjalo ngeke uzukwazi ukumuza ukuthi ukhuluma kanjani. That is why kumele ukuthi alethe ama-angels of light, alethe izinto ozijwayele wena, alethe umcabango, alethe abantu, alethe ama-gut feeling, alethe ama-intuition. Iyona yonke lento ekuthiwa ama-angels leyo. Yonke lento ilento abanye bathi umoya ongcwele okuzokusiza konke lokho. Umuntu usiziwe, unezinto ezimsizayo ezikhona ezimnikeza khona ezinhle nezimbi. Imoya emibi ikhona, imoya emihle ikhona. Imoya emibi ile ekulethela nawe, ekulethela umcabango osangene, ekulethele ukwenza nje okusangene against humanity. Yilokho uthi uSathane, but it's still part of God. Hayi, thanda lo mjito othi ukhona ongizwayo.